Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ama-suitcase. Ama-suitcase avame ukukhombisa ukulungela ukuhamba noma ushintsho empilweni. Kungaba umsebenzi omusha, indawo entsha noma isigaba esisha sempilo. Kungasho ukuthi sikhona isinqumo noma inhloso ofuna ukuyilandela. Uma iphupho libonisa ama-suitcase avaliwe noma ongakwazi ukuwavula, lingasho ukuthi kukhona imizwa noma izifiso ozifisayo. Kungasho nokuthi kunezinto ongazivezi kwabanye noma izinto ofuna ukuzigcina ngaphakathi kuwe. Uma ama-suitcase ekusinda, lingasho ukuthi uphethe imithwalo emikhulu empilweni yakho, kungaba izinkinga zomndeni, ezezimali noma zomsebenzi. Uma ama-suitcase elimele noma elahlekile, lingasho ukwesaba ukulahlekelwa izinto ezibalulekile empilweni yakho noma ukungabi nesibindi sokubhekana nezimo. Uma uphupha uwathwala noma uwavula, leli phupho lingabonisa ukuthi ulungele amathuba amasha noma ulungele ukuthola izibusiso ezintsha. Uma uphupha upakisha ama-suitcase, kungabonisa ukuthi usulungele ushintsho. Uma uphupha uwashiya noma uwalahla, kungabonisa ukuthi ufuna ukushiya izinto noma imithwalo emidala ekukhathazayo. Uma umuntu ekunika ama-suitcase, kungasho usizo noma isipho esizayo empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.